kuphi kumaskandi okuyinto yokuqala emlandweni ngicela futhi ukuhlambuluka la empeleni mina iqhawe lami umgqumeni ibhova lakaDikadika ngithele kuyekhuleni umgqumeni wathatha indondo yebest maskandi iyona ndondo mina bengiyibhekile kakhulu washalo phaphezulu lapha ugatsheni wayithatha leyo ndondo mase ithathile ugatsheni ngiyabuza ngithi uNkulunkulu kwenzakala kanjani sengiyabuza ukuthi no uNkulunkulu bese ngikhohliwe ukuthi mina ungidesignele ukuthi ngiqala izinto ezintsha ingenzeki into yakenzeka before esikenzeka ngaphambilini ngoba mina empeleni kahle hle ngizokutshela mina ngumuntu khona umthandeni ngokamoya spiritual bese bakhona umthandeni ngokwenyama ngiyathanda lapho mina ngumthandeni ngokwenyama nginezifiso nami ngamaqhawe wami nabantu engibukela kubona nabantu engazi ukuthi bakhulu kanti mina uNkulunkulu ngikhande ngayinto enkulu kweyami ijeni so mfowethu mase ngiqhamuka sengiqopha umlando ongaka sengishaya ngiqwaqwada lapha okabza noma uPurisa noThayila bephesheya kwelwane lokho kungenze kakhulu ngaduduzeka ngabona ukuthi no man uNkulunkulu khonta ihlele futhi kuseyisiqalo lesi ngoba ngiyakhumbula ukuthi since ngamukela uJesu ngakholwa ngiyakhumbula glory to God ngibe nawo amaphutha okuba umfana empilweni ngazama ukwanciphisa ngazama nami ukuthi ngiphume empilweni yezwe ngibe kulento engangizele ngoba isikhathi siyahamba abanye abantu bahamba utholtha into ababezele emhlabeni abayenza so ngazama ukuyithola mina ukuthi mina ngubani uNkulunkulu wangenzela iqiniso so lokho bekwenzeka vele ngikulindele futhi ngisho ukuthi kuseyisiqalo noma ku late kodwa isiqalo kulo okusezayo ngoba ngakhetha inkosi uJesu Kristu njengenkosi nomsindisi amen ngafisa ukuthi zonke into zami zikhanye zihambe kahle uNkulunkulu akamlahle umuntu ngifisa ukuthi siqede umlando ukuthi umuntu ophumelelayo umuntu othwele njengamanje ufuna sazi ukuthi umuntu ophumelelayo umuntu ohamba noJesu kwenzeka kanjani Mthandeni ngiyazi ukuthi njengejongo njengensizwe ethanda isinto ethanda umaskandi abantu abaningi ngangayikhuluma le kwenye ama interviews bengibuza ngokuthi ngithanda isinto nginsizwa kodwa ngikhonza uNkulunkulu ngiyaqhakambisa lokho angikufihli ngaphendula ngendlela engaphendula ngayo mhlawumbe uyakhumbula uzongifonela unqoma ukuthi ngaphendula kahle yini lenza ukuthi uthi umculi kaMaskandi ovelele kangaka emhlabeni kodwa igama lika Jesu alisale emlonyeni wakho ngithi angikusho lokho mina ngomunye wabantu abakhe angathini abayimvelo kaNkulunkulu futhi sengize ngikhona nokuthi mhlazane futhi ngizohamba emhlabeni ngiyobonisa ngiyobatshela nje abantu ukuthi ayi mhlambe sengahamba noma yini futhi njengamanje ngazi ukuhamba ilembe eliqama yamalamba ukukhalipha bese kuba ke umgqumeni kodwa ngizocela ukugcina lapha nje kushaka nakuJesu iyodwa into engizisa ubuhlungu nengihlala ngiyizindla ngayo ukuthi amaqhawe monke akaganwanga uyabamba akaganwanga kanti abantu abalandela ezinyathelweni zawo lawo maqhawe umfundisi nje akuyena umfundisi ngaphandle kamakoti inkosi akuyona inkosi ngaphandle kokuthi ibe nondlunkulu kodwa ke siyazi ukuthi uyishakile ngaliganwanga ngiye ngayibuza mina ngifuna ukugana ngisheshe ngigana ngoba ekhaya bengesimo esingesihle kahle uma uhamba ngesihlalo ufuna umuntu ozomnakekela ngalo bola ngimncane ngifika nje umholo wami oqala cishe umholo wami oqala la mina ngicula lapha koMalavisto ngakhipha inkomo ngazisa emzini wendoda ngayo lobola ngakhoka kodwa ngabona ukuthi lama delays angakawana ngase ngibiye ngikhumbula ukuthi irole model yami labo bantu uJesu noShaka ngizama ukuthi ke ngoba ngifaka uShaka noJesu lento ukuthi abantu bethu abantu singamaZulu thina into zabelungu nento zabelungu fanele bazi abantu ukuthi ngempela ikhona lento yokuthi uNkulunkulu khona uNkulunkulu mayikhombe ngomuno leyo nto ayishintshe uyakhumbula ukuthi uNkulunkulu wathembisa uDavid ukuthi akusophinde kuphuma uKhozi endlini yakho ingakho kuthiwa Jesu indodana kaDavide and uJesu udunyiswa wonke amazwe umhlaba wonke uyabona umhlaba wonke ngisho kini nangakini sikhona umuzo othola ukuthi noma bengakholwa kodwa khona izayoni nje kuhlala ekhala isigubu uyabona noShaka kunjalo khona ama restaurant abizwa ngoShaka phesheya nezindawo ibizwa ngoShaka so ngizama ukusho ukuthi lento bafowethu yenkolo fanele siyazi ukuthi yakhele uNkulunkulu okumnikazi wemvelo umnikazi wolwandle umnikazi wesibhakabhaka umnikazi wemvula enala ngaphandle ingakho mangiza la eThekwini before ngena sekuvele kwadedela imvula isimanga la kwaduma izulu lashaya imbani ngasho ngathi nakho seyifikile hamba noNkulunkulu uqedile ungethole mntakababa uqedile kubalandeli bakho abathanda bomculo wakho nakubathandi nje umculo kaMaskandi jikelele ungathini uyibongela ngalokho abakwenzile mfowethu angazi ukuthi ngithini kubantu mhlambe ngicela ukuqala ngichazela olimini lwami ayisandile into ethi Red Nation
kuyaziwa ukuthi mina nginabalandeli abagqoka umbala obomvu nemhlophe okuthiwa ama Red Nation abazodideka ukuthi why isizathu salokho ukuthi le nto yenza ukuthi ngikhathaniseke ukuthi ngihlala ngithi ngiyabonga ama Red Nation no akhona ama Red Nation abantu abangisupporta ngokwedlulele beze begqoke ngisho umfanisano wami kodwa empeleni nasengisupporta yona wonke umuntu emhlabeni phansi komthunzi welanga ngiyakujabulela kakhulu lokuthi bonke abantu abangamabhinqa phansi komthunzi welanga bengisupporta benginika uthando ngisho ko Limpopo bafowethu ko North West nginabafowethu abangisupportayo abangawugqoka abangazana ukuthi ikhipha ze Red Nation itholakala so bafowethu ngithi nje wonke umuntu enabalandeli abayinqwaba kangaka bafowethu ngiyabonga kakhulu ngicela nazi lokho enikwenzela mina anenzeli mina kodwa nenzela uNkulunkulu okhuluma enhlizweni zenu hayi siyabonga kakhulu siyabonga man inhlelo ithini ngifuna ukwazi lokho selibiyonse ngicela ukuhlala kwilipstick girl zithini inhlelo umntaka baba usuka manje kusuka manje sine album kaMthandeni lapha ngizobe ngikhona ngicwelela khona izinsizwa emvalelweni ngicwela izinsizwa ngoba kuzoba nje nemsindo emakhaya ngizobe lapho ngithi ke ngihamba lapho kutheni inkane yomunye umuzi ayingeni komunye umuzi ngizobe ngithi yimi nganqomo yihlo bafana ngishayeni sengimdala amandla okubaleka nginawo ofuna mina uyongithola la suka uyabona ngifuthala lama nobhinqa lona lapho ngizobe ngiculela izinsizwa ke impela lapho ngizobe ngasaculeli umhlaba wonke jikelele njengogushi so ngicabanga ukuthi yeza ngomhla ka30 kuNovember ngiyaqinisekisa lokho i-album kaMthandeni SK bese ngithi ke bafowethu nge4 January kuJanuary sinomdletsheni ke Mthandeni festival manje lapha engicabanga ukuthi ke sobe kunamacika ahlukahlukene sobe sisintuli nje kuJanuary sesibuyele eGoli bafowethu ngizocela ukuthi bonke amabomba abheke emdletsheni ngomhla ka4 evikini lokuqala kuJanuary 2005 sine event enkulu emdletsheni inhlelo seyiphela zonke nepost sophuma maduze ngicabanga sibe sisonke abafowethu njenge stage esumsakazo omkhulu ngicabanga sibe sikhona bese zithi ezinye inhlelo zokugcina ngizwile ukuthi lapho uKhozini nine inkulumo ethinta indaba zeingoma zokuhlonza ngisacela ukujustify lapho ngilungisa ngoba ningimbuze khona nezinhliziyo zabantu nembono yabantu ehlukahlukene ngicela ukusho bafowethu ukuthi no uKhozi FM isikhondla khondla somsakazo ngikusho lokho ngongananazi okokuqala okwesibili ngizocela ukuthi ni uKhozi FM nibambisane nomphakathi ngoba mina mangishaya ingoma iParis ngangishayela umphakathi ulalela uKhozi FM inkosi ngabantu umuntu ngabantu noKhozi ndinga umphakathi udinga uKhozi ngicela ukuthi nje ake ngiyiqhathe phakathi kwenu bafowethu nabalaleli nomphakathi ngoba umphakathi ujabule bafowethu angifuna uqhama mama ujabule ngakwindlela ingoma igushi iqopha imlando usuku nosuku yashaya imiliyoni ngosuku so njengamanje bafowethu kuyoba kuhle kuyobajabulisa futhi abantu abawumphakathi ukuthi beyibone ikhona kweyiqhathwa phezulu lapha uKhozi FM okunye nokunye angeni khona kodwa nje ngisekuthena abantu abajabule bafowethu siya kwi-festive songena kwisama ngicela sijabule bafowethu ngendlela exakile uqedile ungathole mfowethu phoza kwenyathi ake sihambe siyodlala nawo ama voice notes sibacelile kubantu ubheko kazwane lo ngila enkonjeni olondi ngidlulisa ukuyibongela lensizwa kwaManqele ngalendondo ehlabane ngayo indondo enkulukazi le kwezomculo wonke umculo udidiyelwe hayi siyakubongela mfowethu kwaManqele qhubeka ujabulisa abantu akusemcimbi ungekho wena umcimbi ongenawo awubinalo isasa siyakubongela duyaza siyabonga mfowethu qhubeka njalo Mr Gushi Mr Paris sharp Linjalo uKhozini njalo wemthandeni unjalo mfowethu Manqele uphuze ibhatheni lo la kwahlabisa stage mfana wagcina kusathi umgqilozo amakhansela uphuze ibhatheni manje mfana umkhaya mangishiya ekhaya ngiyabuka phakele emdletsheni awu mfana omdala ngiyabonga mabele sekusebenzile balo Simele siumkhaya kude uSimele KZN uSimele South Africa mfana ngiyabonga mfana Mthandeni mfana Sathele thuba ngibongele kakhulu isikhova sikazwelonke ngomsebenzi omuhle esiwenzile sithi nje duyaza siyakubongela kakhulu Manqele ngendondo enkulu kangaka makukhanye konke emntakamashandi ubuhle wakanzuza lo ehlihlwe kaMduku halala Tije macala lasihla amagubane hayi ngithi ngihalalisele uManqele ngiyamhalalisela abandla uwinile azayithola indebe naye ebalulekile siyabonga kuhle kakhulu into enhle phela iyanconywa cha siya impela hayi izinga linyukile litheli kuba phezudlwana la kwamaphumulo kwacele kwaManqele
angibingelele kuwe Tshata nakuwe Celeb naku SK inkosi kaMaskadi ohlelweni iwaza nabangani bakho. Hayi cha ngithi ngifuna ukuyibongela nje insizwa kaMashanda ukuthi hayi lokho kwenzile kukhulu siyambongela kakhulu ingoma inkulu ikhona kuhle yaqhubeke naye futhi enye ingoma iGoji nayo sithemba yenza kahle kakhulu manje kwaseyitolo siyabona amamiliyoni na ku YouTube nalena iParis nayo amamiliyoni. Hayi cha unyaka umvumile uSK sambongela kakhulu sambongela nje sambongela Tshata. Enjalo indaba 5 minutes to 4 emsazweni uKhozi FM singakhohlwa phela futhi indaba enkulu ukuthi sigiya ngengoma lapha uTshata noBibingelela beqokiwe kumaSatma ka 2024 Enikwenze kuyiParis anikwenze lapho bakithi kumaSatma or kanjani Mthandeni kunjalo vele phela mfowethu yazi ukuthi mina noKhozi sikanjena nje yeah sikanjena nje uyabona bafowethu ngiyajabula ukuthi uNkulunkulu ungithathela wangibeka la